Umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Umthandeni uyena mculi ngingakayenzi lutho ungakaveleli ebengiwuthanda umculo wakhe. Yebo. So angakaze ngixabane naye. Futhi ngeze sixabane. Esasikwenza kwakungincweka. Ngoba singabafana sisuke emakhaya. But nje okutheni khona into engamazwi athense ongaze uyikhipha isho womunye asikaze sikwenze. Konke besikwenza bekusokuncweka. Ngiphila nabantu mhlawumbe abangasondelene naye noma abangazwani naye. Mina okusemqondweni wami ukuthi ngimkhonzile. Izitha zakhe ezakhe. Izitha zikabangani bami akuzona ezami. Mina naye siyazana. Sijwayelene. Esasikwenza kwaumdlalo wethu nje. Uyabheka mina emabhincene wonke. Ngibhanqa namacuba khona. Ku Instagram wami ngilandela uKhuzana. Yes. Yeah. Bonke abanye abaculi bangamavukane naye uyivukane because ngizomdlula futhi. So